Yatsho elokhwitsho mbukeli ngoku ke singena kwiyure yesibini yenkqubo. Wena ke uthe waphoswa nangamanye amanqaku ebesenawo kwiyure yethu yokuqala. Siye satsho kaloku into yokuba inkundla yehlabathi iza kuwisa isigwebo kwisimangalo soMzantsi Afrika ngakwilizwe lakwaSirayeli namhlanje. Kanti ke ikumkani yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini uthi idaba elaliwa esandlwana ngonyaka ka-1879 yaba imbalasane kwimfazwe apho ke amaZulu oyisa amangesi. Nakulena ke mbukeli iyure esingena kuyo kuninzi esikuphathele kona. Wena nje hlala uthi zava ungajijiqhosha ungaqhwanyazi nokuqhwanyaza. Jibule ke uNokanyezi Kalubisi, uMadlongothi, uMazipha, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe ozidlayo ngobuyena andihambi gedwa ke ndihamba naye uMamtshali. Mbukeli siqala ihora lesibili manje lohleli ekhaya jikelele kuyilona lodwa uhlelo lwesidlo sasekuseni kumabonakude lapha eNingizimu Afrika. Kusasa ke kuzobe kubungazwa impi yasesandlwana eyaliwa namangisi ngonyaka u-1879. Wayesekhathele phela uZulu ngoba yeyi amangisi ayemxhaphaza, wagcina ke ethathe ikhali wafika wanqoba ke empini. Sithi nje hebe usuthu, hebe usuthu. Ake singene ke kuyihamba phambili kuleli hora. Kuphela iminyaka eyikhulu kanye nama-45 kwatholana phezulu amangisi namabutho kaZulu empini yasesandlwana ngo-1879. Ikumkani yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini uthi idaba elaliwa esandlwana ngonyaka ka-1879 yaba imbalasana kwimfazwe apho amaZulu oyisa amangesi. Omkhulu bethu babekhona lapha entabeni encane. Ngalokho ngiyazi ukuthi nizomela bona nesizwe nomhlabathi ngokunjalo. Ngokugcina umthetho okuyisikompilo lwethu thina Zulu sivikela umhlaba bephethe ombayimbayi siphethe inkhonto kodwa sabehlula empini. Lokho kwaba isithombe ukuthi kukhona uNkulunkulu ahlosile nesizwe esiwuZulu. Ngalokho umhlaba wonke namhlanje ubhekele kuthina ukuthi emva kwalento yasesandlwane onke amehlo abheka kithi. Athi ukubheka kuthina lawo mehlo kwasho khona ukuthi ithemba lomuntu omnyama, ithemba lom-Afrika lilele kuZulu ninabesizwe. Nina bendlovu ngenxa yesikhathi angizubanda kakhulu, ngithokoza kakhulu umsindazwe amazwi amnandi kangaka ngoba nawe ubuka uvuka nesike sidala kuze kwaba sekugcineni. Lokhu othe wasipha khona ukudla kwendlebe kungithokozise kakhulu enhlizweni yami. Ngiyathokoza umsindazwe, usivule amehlo wasenza sakhula, wasenza sacabanga ukuthi ukuphi lapho esisuka khona, ukuthi ukuphi lapho sibheke khona siyisizwe, nokuthi usikompilo lwethu sivikela kanjani lesi sikhathi esiphila kuso. Ngoba abezizwe abakuyekile lokho, abafuna ukuthi abaphethe sebesihlosile ngasi isikhathi sempi yasesandlwana. Abakuyekile basaqhubeka namanje kodwa sebeqhubeka ngesimanje-ke manje. Okusho ukuthi iZulu okwethu ukuthi sincike emikhulekweni esiyazi kangcono nedlozi esilazi kangcono noNkulunkulu esimaziyo ukuthi uyena ozosihola, uyena ozosibheka asilondoloze futhi asawele siyisizwe ukuthi akukho kuyosiphazamisa.
Bekusunde ngoba ethole izolo eJoburg Theatre njengoba elinye lamaciko akhaliphile umbuso Khoza ubethula isifundo ngenqophamlando yempi yasesandlwana abadidiyeli balolu hlelo uNomadlozi Mnisi kanye noCalvin Dludla banikele khona ke basiqoqela lo mbiko olandelayo. Imlando yethu ayilaleleki ngoba omama bethu kwakube lento ukuthi kwathi ngelinye ilanga manje lento igcina ikhathaza indlela kanti uma ngabe kuculwa kuba lula lento ngayifunda esontweni. Yabo umfundisi mayikhuluma naye ikeyboard yadlala kuba lula ukumlalela kodwa umuzovela amathi uyakhuluma ngeke ingakho ngitheke angithatha isiko lakithi ngilenze libe ukudla kwamihla kunokuthi kube yinto kaSeptember kuphela. Impi yasesandlwana yayiwo-1879 January 22 kwakulwelwa ukuthi England yayithi ingonyama iqeda amabutho akuqedwa amasiko umuntu mayonile kwakunesiko lokujoja kodwa ayiphele zonke lezi zinto ukuze amangisi akwazi ukuhlala khululeke futhi bafuna ukushumayela ngenkani bahungule bonke abantu baphume kubeni yilokho ababeyikhona kwa ingonyama ukucetshwayo yayisithi cha ayifuni yona akukhuluni bayimpintsha lento baze bathi ayihlawule ngenkomo ezu200 ezayibiza unyoni kayiphumuli ezazi yifa likaNosidiya eyomama kaZulu benoqwaba kuthiwa lezo nkomo ingonyama yathi ayikhishwe lapha bathi khona amabheshe tanxanye bathi amabheshe tanxanye kwakusho ukuthi sonke manje siyanganxanye singemanzi yalwa ke impi ngo22 January amangisi anqotshwa kodwa umusa ubukusisa kahle kongekhona ukunqotshwa kuphelele ngoba akukwazi ukuthi namhlanje asizazi ngobani sifaka amabhayi siyabhodla kodwa ukho umehluko esiwenzayo emhlabeni yini lesiyenzayo ngakho isandlwana uma singasicubungulisisa sibheka ukuthi ikuphi la thina sinyatheleka kabi khona namhlanje kukude la singaya khona. Sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uDkt Naledi Pandor uzohola ithimba lakuleli enkantolo ebhekele ezobulungiswa emhlabeni ICJ at The Hague. Le nkantolo kulindile ukuthi kuyethule isinqumo sesikhashana mayelana nesimangalo seNingizimu Afrika sokuthi iIsrael ishaya iyabhubhisa ezakhamuzini zasePalestina empini eqhubekayo lapha eGaza. Sitheke ake simeme ungoti wezomthetho umelusi uxulu weDonda Attorneys ukuze azosikhanyisela ngokulindelekile kulesi sinqumo. Melusi sikubingelele sibonge ngesikhathi sakhe ekhaya Jikelele. Ngibingelele ukuthi sinaxoxa ngibingelele kubabukeli emakhaya. Melusi kulesi sinqumo esiphuthumayo iNingizimu Afrika ifuna ukuthi iIsrael ibeke phansi ikhali ukuze phela kuzosizakala izisulu zalempi. Kungenzeka ngaliphi nje ukuthi ICJ iphikisane ke nokubekwa phansi kwezikhali ngoba phela kusobala ukuthi abantu babulawa kweimpukane eGaza. Impela namhlanje kulindele ukuthi iICJ noma International Court of Justice ikhiphe isinqumo sokuthi iIsrael ngabe ngempela kukhona yini ukuthi kuqothulwa uhlanga ukuqothulwa isizwe lapha ePalestine. So namhlanje sinde ukuthi inkantolo ikhiphe isinqumo ezosho ukuthi akube kumise ukulwa lapha kumise izikhali ngoba ngosuku phambilini from October kuze kube lezi ikhathi nje esaduze ngosuku bekhishwa amabhomu alinganiselwe lapha kuyinkulungwane eziyisithupha okubonakala ukuthi bekubulala ngempela noma ubani okhona noma livikele Israel idayona ibula neHamas okuyona eyayizama ukuthi ibe ama-active deployees manje bathi iHamas iyona engama-terrorists noma engama-president. So lokho kuchaza ukuthi izomele inkantolo ibheke ukuthi ngabe kuyikhona ukuthi kulelazwe kune-genocide ngoba i-genocide ayivumelekile ukuthi ubulala nje bonke abantu kulelizwe lelo iy'ngane nomama nabantu abadala. Manje Melusi njengoba ukhuluma nawe usho ukuthi ke le nkantolo kuzomela ukuthi ibheke nomsebenzi ukuthi ihlonze ukuthi engabe ngempela iIsrael ihlasele eGaza ngenhloso yokushaya iqothu lamaPalestina noma ke izivikela kulokho okuhlasela kweHamas okwenzeka mhla ziyikhombisa ke kuOctober nyakenye. Umbuzo ke ubuyela odabeni lweintent. Engabe ke le nkantolo izohlola kanjani ukuzenelisa ukuthi engabe iIsrael ihlasele eGaza ngoba ifuna uqeda inyanga ezakhamuzi zasePalestina noma ngoba iphindisela izama ukuthi yona iqothe iHamas. Ungwayitobi omunye wabameli ukwakuveza lokho ukuthi
kumele kubhekwe i-intent noma inhloso yakho ukuqoqulisa lokho kuthathela phi kunamagama abuyashiwo ngizothi prime minister yakhona ubaba uPhethe lapha bayewatshela amasosha ukuthi abakhumbule ngwase Amalek ebhabheleni la okwakuhlasela wasani ngosho bezama ukuveza ukuthi amagama nezenzo kuhlangene yabo nje masibheke masibala abantu ababulele ngesicabanga nje sisibuka ukuthi intent ikhona kubulawe abantu abayinkulungwane engamashumi 25 25,000 ngicabanga ukuthi inkantolo izokwazi ukubuka ukuthi ukufakazi bukhona ngoba into ebalekile konke amaqala noma ubulelesi noma zombhako fakazi kuzobukeka ukuthi izothi intentional court of justice ayi Israel ibila neHamas iHamas 25,000 ezweni esePalestine ngokwami akubalance kodwa umbuzo ukuthi banawo namandla iICJ ukuthi mayikhishe isipho esinqumo sihlonipheke ngoba ngaphambili kwamanye amsikisi akaze kwenza noma isinqumo sikhishiwe. Uma ngabe ke sesiphuma lesisinqumo ke equlu mhlawumbe esivuna kiNingizimu Afrika ngabe lokho kuzobe kusho ukuthini ukusuka manje ke kuyaphambili? Alright ukusuka manje kuzochaza ukuthi amasosha kuzomela awithdraw noma akhiphe kuzomela Israel ihloniphe leso sinqumo bese kwenziwa into ekuthiwa there must be a ceasefire okuchaza ukuthi akumele kube nempi ezoba khona kusukela esinqumweni ezokhishwa i-ICJ kodwa okunga-understandeki ngoba phela i-ICJ ayinawo amandla amakhulu ngokuthini ukhumbula ukuthi khona i-UN Security Council njalo njalo kodwa i-UN Security Council ithanda ukuthi iphathe kakhulu i-America la egcina i-America yongamsana ne-Israel asithi ukubuyela back ku-Ukraine ne-Russia i-Ukraine nayo yasithola isinqumo esifanayo e-South Africa sokuthi kube ne-ceasefire kodwa yaqhubeka kahle yabo so lapha kuzodependa ekuthenini laba abaphethe amandla abanye abako-UN njalo no-America nabo bayinayo i-concern efanayo e-South Africa mhlawumbe nabo bezame ngendlela zabo ukuthi noma i-ICJ i-order khona ngezihlonishwe nabo befake i-pressure noma befake ingcindezi kodwa ake sibone ukuphuma isinqumo ukuthi kuzozekani kodwa ngokwami ukubuka angiboni Israel izohlonipha leso sinqumo ngokuphelele. Nanokuthi uma ke lesi sinqumo singavuna yona Israel kusho ukuthi hawu ibhomu lisazoqhubeka nokukhala lapha eGaza. Kusho ukuthi sazoqhubeka ibhomu kodwa ke uzokhombisa ukuthi kahle kahle emhlabeni ubana kubuye kube ngokuthi ubani unamandla angakanani okwazi nokwenza isinqumo samajaji ngakho lawa amajaji azofuna ukukhombisa ukuthi umthetho from an international perspective noma nakubuka imithetho yamazwe onke ukhona umthetho amalungelo abantu ayahlonishwa kuyoba buhlungu mangabe ngakhipha isinqumo Israel kodwa sizozwa namhlanje after one bazothini kodwa ngokufisa kwami ukuze ukuthula kuze ezweni lokho kubona ngoba okwenzeke ePhakathi sinoxoxa kungenzeka eSouth Africa ngizizipha so kumele izinto njengalezo zikhathaza bazenzeka kwamanye amazwe ukuze ukuthula emhlabeni wonke kube yinto ehamba phambili. Ngoba phela Melusi uma kungenzeka ukuthi lesi sinqumo sivune Israel kuqhubeke lokhu kuqhuma kwamabhomu nokubulawa kwabantu lapha eGaza lokho ngabe kusho yini mhlawumbe ukuthi sekubeka isithombe sokuthi kusho ukuthi lapha ezweni bangazenzela nje noma yini abayithandayo nakunoma iliphi izwe ikakhulukazi njengoba nawe ke ushilo ukuthi kubukeka iMelika sengazuthi ilele kakhulu ngapha esayidini la kwaIsrael okusho ukuthi kuye ngokuthi ubani oyisikhondla khondla uma ungasise wena isikhondla khondla indaba yakho ayilalelo. Impela sinoxolo siyadinga ukuthi kubonakala ukuthi umthetho okuhlonipha amalungelo abantu phecelezi human rights ukhona thina South Africa ke sisuka kumlando obuhlungu siyazi wakhona ukubandlulula ngokohlanga i-apartheid yayinzima kakhulu nekhathi edlule so thina masibona izinto njengalezi zenza kwamanye amazwe kuyadinga ingakho ke sifisa ukuthi i-ICJ ayenza isinqumo esirayt noma abakuthiwa sibuhlonishwa kodwa kubonakala ukuthi into eyenziwa i-Israel ayithandi lokho kubalekile uma ukuthi izoqhubeka Israel ingawakhipha amasosha kodwa isinqumo se-ICJ asikhombisa ukuthi umthetho ohlonipha amalungelo abantu usekhona.
Emva kwe-ICJ Xulu ngabe iyiphi enye inkantolo engaphezulu ngoba ngikuzwe ubalula laphana i-UN njalo. Emva kwe-UN uma kuukuthi siyabona ukuthi i-UN ngeke izikwazi ukusiza kulesi simo okusho ukuthi nje hawu sekugezwe izandla. Kube sekugezwe izandla ngoba i-UN uyabona nje kuthiwa kuyoba seku-UN Security Council okuyona phezulu ukuthi i-order leyo is-issue le order ekhishwe i-ICJ ayiqhubeke kodwa manje amandla e-US i-America ibona ukubela zicacisa ngoba banayo influence kwi-UN Security Council so far abukho abakhiphile bene-Britain ukuthi hayi anganginakho ne-Britain kodwa angaze ngizilutho ne-Britain eshoyo ukuthi iyasicela isenzo se-Israel e-Palestine so ileyo challenge izoba khona kuzobe sekubuhlungu uma kuya lapho kodwa yikho ngithi okunganani International Court of Justice ayisikhiphe isinqumo esivikela abantu base-Israel bese kube nalo perception noma umbono ukuthi hayi into eyiza-Israel ayikho ngayo ilokho engikufisayo. Manje lesi sinqumo ke mhlawumbe akusona esiwujuqu ke kuleli cala yini engalindeleka ke emva kwaso kungenzeka yini sibonele enkantolo ke iphinda mhlawumbe ibiziningizimu Afrika kanye neIsrael ukuze bazophendula noma kuzokwenza ezinye izethulo kwazi phela bamqondisha ubile bathi kuzothatha iminyaka ukuphothula leli cala. Ngoba intari angena ma details sangathathi iminyaka ngobusho kukhona amanye amacala ngikhumbula ngisenze research ngalento nje emavikini kukhona amanye amacala ukuthi namanje asaqomi ngoba kahlahle bafuna isinqumo sesikhashana so yebo kuthatha iminyaka ngobutsho mhlawumbe sekungabuya kuzodila nalokho sekuzodila ke ngakho konke okwenzakalile ngama details akhona kodwa kwamanje nje kuzofuna isinqumo sesikhashana ukuthi kwamanje ake kumisa ke kubeke ikhali phansi kucatshangela iy'ngane zesibhedlela ngoba lapha kushaya nje isibhedlela uthola ukuthi asisekho nesibhedlela abantu abazophephela kusona balimele uqothulwa kwasana ingakho kubalulekile ukuthi i-ICJ ayisikhiphe isinqumo esivuna i-South Africa ngokufuna i-South Africa ngoko-Israel. Sibonge kakhulu ke Melusi ngesikhathi sakho sikufisela usuku oluhle. Sibonge kakhulu nawe nomusha ngathi ngaba unyaka omuhle kuyinonke. Nakuwe ngokunjalo. Umbukeli ke besixoxisana noMelusi Xulu weDonda Attorneys obesicacisela kabanzi ngokulindelekile uma inkantolo seyethula isinqumo mayelana necala iningizimu Afrika elivulelela kwa-Israel ngelithi phela lihlasela abantu basePalestina ngenhloso yokuqeda nya ngabo. Lela dumo bala lapho ngenamnge khona lapho ngenamtholo khona umahlamvana abhulumlendu linde ubaswe ngantshonga benogqilemana izima lemnyama engabende bezingwe nobezingonyama ebiqhutshwa ngumseleni benonogalaza. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. I-ofisi yekumkani yamaZulu isilo uMisuzulu kazwelithini ivuyisele nomongameli uCyril Ramaphosa ngokufumana igunya lokuphikisa isigqibo senkundla ephakamileyo efumanise ukuba umongameli uRamaphosa akazange alandele inkqubo ezifanelekileyo ngethuba ke ekhupha isatifiketi esichonga indlulamthi njengomthembe wesizwe samaZulu. Esi sigqibo ke sithiwe thaca nguJaji uDavis kwinkundla ephakamileyo yasePitoli kwaye ke kulindeleke ukuba isigqibo sidluliselwe kwinkundla ephakamileyo yezibhene ehleli eBloemfontein. Kanti ke sikrwece isithethi sekumkani umntwana uAfrika Zulu. Nkosana uAfrika masikubulise sikhahlele sikomkela inkqubeni apha ekhaya jikelele. Emakhaya. Ukhona kwelo cala lakho Afrika? Ukhona msakazi. Enkosi kakhulu nkosana. Endaba zitha masiqale ke ngesikhumbuzo sedabi lasesandlwana elenzeka ngonyaka ka1879 apho sabona amaZulu namangesi enquzulana belwela umhlaba wokhokho. Siyaqonda nkosana ukuba nawe ukuba negalelo koku. Khawusele nje thuphe ngokubaleka kwembali kwisizwe sabantu abamnyama. Umkhosi wasesandlwane ubaleke kakhulu umsakazi ngoba sikhumbula isimo uZulu nomuntu omnyama abhekana naso ngo1879 22 January ngekhathi ama-foreign powers ase-England ama-European powers uQueen Victoria ethumele i-army yakhe ukuthi izo-undermine umbuso wabantu bakwaZulu. Balwa abantu bakwaZulu balwa ngezandla balwa ngemkhonto
impi yabambana esandlwane banqoba kwaba umlando ke ukuthi umuntu omnyama woqala nqa anqobe ahlule amangisi ayekade ehlome ngengobholo impi yamaZulu ayiphethe imkhonto kwayayibalelana ku-24,000 eyamangisi ayithi 1,300 kodwa bephethe neziqhumane eziyingozi nezibhamu eziphambili eziyingozi kodwa konke lokhu kwagcina ekutheni bonakala uZulu enqoba namhlanje ke kusasa kuzobe sihlangene sonke sikhumbula amagalelo enziwa abantu bakwaZulu amaqhawe kwaZulu ukuvikela isihlalo ngaphansi kwama-circumstances anzima that were not favorable isakazi. Njengokusitsho into kubana kukhunjulwa amaqhawe namaqhawekazi amagorha ayengoyiki ngokoyikiswa asukumela inyani ingaba mhlambe kufuneka kwenziwe ntoni enkosana uqinisekisa into bana lembali ityebileyo kangaka ayigqwethwa ukuze izizukulwane ezizayo zibe nolwazi ngayo. Siyadinga ukuthi si-engage izazi zethu izulalwazi zase-Afrika zakwaZulu zakwaXhosa wonke umuzi womuntu omnyama ukuthi sibe nento ekuthiwa isandlwane conference isandlwane policy conference lapho sizokwazi ukuthi sihlangane khona sibukeze ukuthi yini izinto ezalimala ngokufika kwabelungu ababezohlasela uZulu ngoba kwangaziwe kuZulu kwakuziwe kumhlaba wabantu abamnyama bakwaZulu ukuthi thina abakwaZulu sasi-threat enkulu ekutheni bebona ukuthi kumele ukuze bethola abakufunayo beqede ngathi ngakho kuyabaluleka ukuthi isandlwane conference sigcine sesiyi-policy ekutheni eseyimpilweni zabantu that will assure ukuthi kube ne-progress esupervisewayo ukuthi abantu bakwaZulu bathuthukiswa kanjani amakhono abantu bakwaZulu ama-affecteka ngoba indaba ye-invasion zesandlwane abantu bakwaZulu they became abantu abaqashwa emsebenzini emagaraji abantu abangaqedi isikole abantu abangafundile bonke baningi abantu abaphila kwi-poverty so kuyadingakala ukuthi kube khona nje umgomo noma ipolicy eshabayo engaziwa kuthiwa isandlwane policy izodila ne-empowerment ukuthi kungabi bikho umuntu omnyama ongenawo ama-resources noma ophila kwi-poverty. Nkosana uthetha ngezinto ezibaluleke kakhulu siyabona into yokubana ekugqibeleni eyona nto ingamandla kukuba kunikezwe intuthuko kumntu omnyama ndiyafuna sibuyele kulomba walapha enkundleni sithetha ukuthini xa usithi mhlambe kunomthebe wesizwe kwaye usamkele njani? Awuphinde msakazi. Bendibuza xa kuthethwa ngomthebe wesizwe kuthethwa ngantoni kwaye wena usamkele njani? Makhona ngonomthebe wesizwe kukhulwa ngengonyama. Kukhulwa ngonyama okuyena ephethe umnikazi womhlabathi okuyena ongamele isizwe sonke sakwaZulu. Njengamanje imvilamithi iyona ewunomthebe iyona ehola uZulu enikeza uholo kubantu bakwaZulu. Ingenzeka na mntwana uAfrika into yokuba sibone imbube nayo ifaka amaxwebhe enkundleni ukuxhasa umongameli uCyril Ramaphosa kwelinyathelo lakhe lokuphikisa esisigqibo? Kunjalo msakazi ingonyama is behind the president and ingakho sikhipha statement ukuthi yonke imithandazo yethu ihamba nomongameli nethimba lakhe lezomthetho ngoba ibona abagcine sebethela amacaphazelo sebesolakala ngokuthi kunama-process bebengawalandelanga kube kwinkosi okwakungesilo iqiniso ngoba wonke ama-process ayelandeliwe ngendlela and upresident wayegculisa futhi wonke umuntu wabona kwaba i-process e-open lakho-ke siyabantu bakwaZulu siyindlunkulu siwuZulu we are behind i-fight ka-president ukuthi akwazi ukuthi athi put history into perspective ngendlela no-addressa wonke ama-doubts that came with this judgment kaNorman Davis eyayiquestiona i-recognition yengonyama
yoku-appointwa kweNgonyama by the president. Njengokusitsho mntwana uAfrica into okubana ninethemba lokuba umongameli weli uzawukwazi ukuaddressa le ngxoba kaxaka yakhe uJudge uDavis. Ndiyafuna ukuqonda ke ngoku enkosana into bana uba mhlawumbe inkundla ehleli pha eBloemfontein iyasikhabe sisicelo sikamongameli, singambona mhlawumbe unomthobe wesizwe enikezele enkundleni ukuze akhusele ukuchonga kwakhe njengenkumkani yamaZulu. iNgonyama ngathi umsakazi ingena estadium izokwamukela lesi certificate sikhala maphosa. Bakuyisitifiketi kuphela, isitifiketi sika president eyayisithola, kodwa iNgonyama yabekwa yisiko lakwaZulu. Yabekwa ubuzibulo bayo, ukuzaleka kwayo, ukuzalwa mawayo, Nkosi ezalwa kubona. Yayivele isise magunyeni umsakazi. So lokho certificate ifana nawe uma uyolanda certificate sakho sokuzalwa eHome Affairs. Akusho ukuthi na ungenaso ukuthi awukho awusaphili noma awukho emhlabeni. Lelo lungelo lakho ukuzala kwakho abazali bakho uphelele. So neNgonyama ngoba sazi ukuthi iyazalwa, iNgonyama yazalela isihlalo, yabekwa esihlalweni nje sibayeni. So lokhu wasenkantolo nje sekuyimodeti nje ukuthi sihloniphe umthetho ngoba certificate what it talks about, it just talks about ama certain benefits asuke appreciate government asuke nikeza isupport esihlalweni, of which it doesn't make the king. The king is king with or without those supporting resources that the government gives to the king. Nkosana masibambe ngazibini ngexesha lakho, siyathemba into yokubana uzoba nosuku olumyoli. Enkosi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu umsakazi, ngiqhubeke nokwenza umsebenzi omuhle ukuthi update isizwe ngazo zonke izinto ezenzakalayo. Indlela mithi iyanithanda, niphile njalo. Amen. Khosi siyabulela. Lo ke mbukeli besithetha naye nguye unkosana uAfrica Zulu, bethethela ke isilo uMisu Zulu kwaZwelithini malunga nokuvuyisana nomongameli uRamaphosa ngokugunyaziswa ukuba aphikise isigqibo senkundla sokuba khange alandele inkqubo ezifanelekileyo ngethuba ke ekhupha isatifikethi esivuma ukumkani uMisu Zulu kaZwelithini njengekumkani yamaZulu. Masiliqhwike mbukeli sibhatala amatyala usabukele Ekhaya Jikelele. Siphinde sikamkele mbukeli lapha Ekhaya Jikelele. Mbukeli umgubho wempi yasesandlwana usho likhulu kwabaningi, kanti ke izolo uNomadlozi Mnisi ubese Joburg Theatre waxoxa ke nabadlali beIsandlwana the musical. Ngijabule kakhulu ngeneme ngoba sikhupha usuku lasesandlwana nje ngeneme. Ngisese inkomo ngishoda ngomsila ngabe ngiyawumisa njengekhodi lensende. Kusho ukuthini? Kusho ukuthini ukuba umZulu? Awu nxa inkuze baba njengoba ngizwa ngibonga nje ngiyaqhatsha ngoba umZulu. Ngiyaqhatsha ngoba umZulu, ngiyaziqhenya ngoba umZulu, angizenyezi njengoba ungibona ngikhonya nje ngibonga, angazi ngifisa nokukhulu ukudlula lokho. Ngizizwa ngijabule kakhulu, ngiyintombi yomZulu, ngiwumuntu wesifazane nje somncane ojabulela ukwazi amasiko, ophinde futhi afundise abanye alingana nabo ukuthi lento yesintu, lento yamasiko, lento yokwazi umlando ayona into enzima kakhulu. Nontanga basangafika sibafunde kube mnandi kube nje yana nje sibuye emasisweni. Kuningi kakhulu engikufundile kulomdlalo lona esiudlalayo. Uyabona ukuthi amakhosi ayekhona alwa elwela ukuthi lelizwe libe ilento eliyona. Kodwa ke engingakusho nje kakhulu inhle kakhulu lomdlalo esiudlalayo, umuntu ofuna ukufunda azi ngemvelaphi yakhe, azazi naye uqobo lwakhe ukuthi ungubani, akeze ezobuka lo mdlalo aqhubeke lokho ebukile ukuze ezobona ukuthi mina ngubani futhi kumele ngenzeni ukuze ngihambe ngibe phambili. Kahle mina ngokubuka kwami angeke sithi amaZulu kuphela ngoba kwakulwelwa nje umuntu omnyama wonke
yes kwakulwela umuntu omnyama wonke njengoba banqotshwa nje amangisi kwakulwela nje umhlaba wethu sabantu abamnyama sabantu abansundu. Ngijabula kakhulu ngoba lapha kuvezwa umlando omuhle kakhulu ikakhulukazi esizweni samaZulu nabantu abaningi abasha abangasawazi awukho lapho ugcinwe khona. So uma ngabe kwenziwa ama musical afana nalawa iwona akakwazi ukuthi atshengise noma asitshele kahle ukuthi kwakenzakalani eSandlwane nomlando okuyiwo mlando onoju esingasawubona indawo. So ngiyajabula kakhulu ngijabulile kakhulu ngikubone namhlanje. In all honesty, I wish everybody could come through and watch the show. It's such a rich preservation of our cultural heritage. I'd like to commend Ubabumbuso Khoza as well as Jikelele Africa. They did an incredible job at reenacting Isandlwana and what happened there. We all learned a lot and left this place more proud of who we are. Ngizizwa ngijabulile because of umbuso ngiyamazi kusukela kudala. Kade lekho khona and uyayiqhakambisa kakhulu ukuthi ubani and the play yakhe was very very amazing and ibithokozisa kakhulu. Siphinde sikamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Ngonyaka u1879 kwaqophe kumlando ngesikhathi ibambene ngezihluthu phakathi kwamangisi kanye noZulu ngaphansi kwentaba iSandlwana. Engabe yini ngempela yayibangwa kuze kuliwe yaba namthelela muni lempe yanqotshwa ngoZulu? Impendulo yilombiko olandelayo. Mbukeli ohlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya Jikelele. Osomlando bathi imbangela yempi yaseSandlwana kwaba ukuthi uZulu wayesekhathelwe izenzo zamangisi ezinonya ezazihlukumeza kakhulu ingabadi. Imbangela enkulu yathukuthelisa amangisi kwaba ukubulawa kwamakhosikazi enkosi uSihayo kaXhongo Ngobese ebulawa amadodana enkosi uSihayo. Owayehola amadodana enkosi uSihayo kubulaweni kwalabo besimame kwabe kuumehlokazi likaSihayo Ngobese ingoba amakhosi. Ngakho ke igama lakhe lalingapheli emlonyeni yamangisi. Izathu zokubulawa kwamakhosikazi kwaba ukuthi babe wasole ngokwelela esilungwini beyophinga. Ngakho ke amadodana enkosi uSihayo athi laphezwa ngokwelela konina beyesilungwini beyophinga nawo abesewele yobathungatha. Kwathi lapho bathola abesebabulala bonke. Empeleni imbukela akekho waziyo ukuthi kahlehle yini enza ukuba amakhosikazi enkosi uSihayo awelele esilungwini. Kungenzeka ukuthi ayoyikhonzela uThixo wabamhlophe ngoba phela yabe seyandile inkolo yamangisi. Amangisi ayehola uJenene uFrederick Chelmsford awela umzinyathe eRockstrift mhla ziyishumi. Amangisi ayehola uJenene uFrederick Chelmsford awela umzinyathi eRockstrift mhla ziyishagalolunye kuMasingana. Thiwa ke amangisi ayihambela kahle nje insukwana agcine enkanise ngaphansi kwentatshana iSandlwana ngasemfudlaneni umzanyana mhla zingamashumi 20 kuMasingana wangonyaka u1879. Amangisi ayebophele amabutha engale ka50,000 amanyawo ayihambe ngenyawo amanye ayeqhuba inqole ezayidonswa izinkabe ezi1000 zilayisha umthwalo ongamathani amahlanu ngayinye. Amabuthokazi layibuthene ondini eholwa umdidiyelo wawo uNontshingwayo kaMahole Khoza intontela. uNtshingwayo wayesizwa umavume engwana kaNdlela Ntulu ukudidiyela amabutho kaZulu. Ibutho likaNtshingwayo kwakuyintontela nokuyibuthela libandakanya umntwana osenza ngakhona uSotobe Sibiyandlela kanye noHlathi Ntshangase nabanye. Osomlando mabeyilandisa kahle le ndaba bathi impi kaZulu yahamba ibanga elingama-kilometer angama-80 iphikelele lapho kwakunkanise khona amangisi kwayithatha izinsuku ezinhlanu ukuba ifike khona. Induna kaZulu zayihlela ukuhlasela amangisi ebusuku mhla zingama-23 kuMasingana ngoba ngalobo busuku unyezi lwalizobe ligcwele kodwa amangisi agadla kuqala mhla zingama-22 kuMasingana wangonyaka u1879. uZulu wayesayiphumulele kwesikabhadakazi sangomhla zingama-22 emasimini ombila buqamamanetshana iSandlwana. Ngenkathi ethelekelwa amangisi yakhala induku yamagwala
nisho isibhamu phela kodwa umkhuzi wawo uColonel Danford wagcina ikhuzile impi yakhe yasihlehla. Ukuhlahla kwempi yamangisi kwayisiza kakhulu impi kaZulu ngoba kuthiwa ubumnyama babukhasa phansi kungekho nyezi. Seliphumile ilanga kwagcina ekudumeleni ibutho lomcijo namangisi yakhala futhi induku yamagwala. Ingoba amakhosi umehlo kaZulu waxoxela uSolwazi ukuthi yena nebutho lakhe ingoba amakhosi babe isifuba sempi kaZulu. Bawaqonda kangcono ke amangisi njengoba ayebhekise kuwo. Bagcina benquma ukuthi noma kungathiwa siyakhala isibhamu beuzulu okungcono abaqonde ngqo emangisini. Sekumlando umbukeli ukuthi uZulu wagcina eyinqobile lempi impi yaseSandwana. Kanti kusasa kuzobe kubungazwa lempi kwaZulu Natal. Phakathi kwezicukuthwane okulindeleke ukuthi ithamele umgubho wempi yaseSandwane kwaZulu Natal ingonyama yesizwe samaZulu, ingonyama uMisuzulu kaZulu ithini, umphame ephuca ikhubalo lenyanga, umgadla kahlehli ngisho sebemvimba nangenkantolo. iSABC njengoba wazi imbukeli ukuthi iwumsakazelo womphakathi izobe inkanise khona la kubungazwa khona impi yaseSandwana. NgiuCalvin wakwaDludla, umdidiyelo semkantshubomvu ohlelweni lesidlo sasekuseni ekhaya Jikelele.